Jikelele yaphinde yahlangana ke inhlathi eyazanayo sengifike qathatha namhlanje kulesihlanu kithina phela singenatwa lesihlanu kanti ke kulaba banotho zimfry today lo mkenenezo kozwayo umbukeli wokuqala kohlelo lwakho oluyintandokazi esesiyathi ibongo sathi ingane bayibabaza ukushesha icathule bathe besakhexiswe lokho yavele yasukuma yagijima igama lami ke nguNoxolo wakwamwala uMantshiko ungaxoshi kuxosha abafokazane intokazi yale olundi le madoda ngaseshamthetho esesifundazwe esidala niyaphila kodwa koma bedlala nakomba ngayiya hayi ngilishayela ngedwa ke uhlelo ombukeli namhlanje ngishintshela mina nje amagiya akekho umadlongothi usatheshelele ake sibheke ke ehamba phambili kuleli hora. Udedelwe ngebheli inkulungwane eziyishumi zamarandi umculi kanye nomethuliwe inhlelo waziwayo umulimo Maruhanye owaziwa ngelika Jubjub. uMaruhanye ubhekene namacala abucayi afaka phakathi ukudlwengula ukuzama ukubulala kanye nokushaya. The leadership of the EFF must refuse by all attempt to engage in factional activities. Iqembu lezombusazwe iEFF lizokube libungaza iminyaka eyishumi lasungulwa kanti lo mbungazo walo uzobanjelwa enkundleni yezemidlalo iFNB eSoweto ngempelasonto. Wababiza bonke uNowa wabakhela inqanawe wathi mvuli yeza ngena nawe. Hi igama lami Bethusile wakwamcinga imvumo yegospel. Thank you for watching Ekhaya Jikelele. Ngena nawe. Udedelwe ngebheyili yeinkulungwane eziyishumi zamarandi umculi werap nomethuliwe inhlelo kumabona kude umulimo Jubjub Maruhanye. Imbiko ithi uMaruhanye nguyena oyinikele ekamla amaphoyisa eBrixton izolo ngemva kokukhishwa kwencwadi egunyaza ukuboshwa kwakhe ubhekene namacala afaka phakathi elokudlwengula ukuzama ukubulala kanye nokushaya. Amaphoyisa asondelene nalolu daba athi kunosazwayo abathile abavule amacala bevulela uMaruhanye kubikwa ukuthi uthe nje uma eza ukuthi amaphoyisa amfuna wavele wayinikela yena. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi iqembu lakhe angeke lihlamuke indawo ebizwa ngeMarikana engaphandle kwaseRustenburg eNorthwest lokho ukusho emcimbini wokugubha iminyaka eyishumi leli qembu lasungulwa. Iqela i-Economic Freedom Fighters lasekwa ngo-2013 libhiyozela kufinca ishumi leminyaka. Imigaqo-nkqubo yalo igxile kwiintsika ezisixhenxe kuquka yokufakwa phansi kukarhulumente kwemigodi, imfundo yasimahla, ezempilo, izindlu, ugutyulo nokuthathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo phakathi kweminye. The Judge President of Western Cape spoke about this land issue way after 2017. Everybody else who wants to fight the regime, the first thing they do, they tell them about the land. Ngoko iqela likrwaqula kumqela eluhambileyo oliboneli kwindawo yesithathu ngobukhulu beParlamente kwiminyaka nje elishumi. Iqela lingamanisa uhlumo lwalo nokusiphula kwalo nengcambu inhlaba zahlukane kulo into elithi iqhoqhe uninzi lwamaqela ezopolitiko. The leadership of the EFF must refuse by all attempt to engage in factional activities because those things will kill the organization. I-EFF yavuma kambe kuba ibe nazo iziphene phana phaya. The biggest problem of the EFF is its candidates. So it chooses people who are not known for community work. Kusenjalo eliqela lithintele amalungu akubuhawu bamakhulu amahlanu ukuba zimase umsitho omkhulu weqela wokufinca iminyaka elishumi kumapala eFNB ngomgqibelo. Phakathi kwawo ngamalungu eParlamente uVusi Khoza noPhiwa Bamadokwe nabaphanzileyo kuquzelela izithuthi zokusa abaxhasi kumbhiyozo weqela.
Enkantolo ephakeme ehleli ePitoli kuvele ukuthi kwaba khona ukuxhumana phakathi kukaKheli Khumalo noFisokuhle Ntuli ongumsulwa wesihlanu ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. UColonel Lambert Stein utshele inkantolo ukuthi uNtuli washayela kabili inombolo ebhaliswe ngegama likaKheli mhla zimbili kuNcwaba ka2014 namhla ziyi15 kuMfumfu ngonyaka ofanayo. uStein uphinde wadalula nokuthi ke kunemniningwane eyasulwa kumakhalekhukhwini kaKheli emva kwamahora ambalwa kubulawe uMeyiwa ngo2014. Kuvele inkcukacha ezothusayo nezibonisa unxibelelwano olwalukho phakathi komtyhola wesihlanu kwelityala uFisokuhle Ntuli kunye noKheli Khumalo. Omnye umnxeba wangena ngenyanga ekwadutyulwa ngayo okaMeyiwa. I discovered that Kheli Khumalo with a number 27827 044 358 receive a call from Ntuli Nkani with the number 27733 059202. Kwaphinda kwalandela omnye umnxeba. Ukwathe baye bakwazi ukuzifumana inkcukacha ezazicinyiwe kwi-cellphone kaKheli Khumalo. During the cell phone download, the following has been picked up on the device event log with the device boot up at 20:14:10:27:01:51:58 a.m. So that's in the early mornings of just obviously the morning after the crime incident. uStein kwinkonzo yesipolisa ebephonononga phakathi kwezinye izinto ii-cellphone zabo babengaphakathi kwendlu yakwaKhumalo ngosuku ekwagqetyengwa ngalo uMeyiwa. Kulindeleke ukuba uStein aqhubeke ngomso. Lihlehliselwe umhla zintathu kuNcwaba icala elibhekene nomlimo neminyaka engamashumi 41 Eastern Cape obhekene nezinsolo zokuthumba, ukudlwengula nokusebenzisa izingane ezisencane. Uzobe ezofaka isicelo sebheyili enkantolo yemantshi yase-Aberdeen. Ndoda ijongene namatyala amahlanu ukudlwengulwa kwanokushishina ngabantu phakathi konyaka ka2020 no2023. Igama lomtyholo alichazwanga ngenzame zokukhusela amaxhoba. Uluntu lwase-Aberdeen lumemelela kwelokuba le ndoda ingafumani ibheyile. Thina besinomnqweno ukuba avalelwe angabaphinde aphume phandle ahlala iminyaka ngeminyaka phakathi ezitolongweni. Singabahlali base-Aberdeen siyavuya noko i-justice system ithe kanti iyaqhubekeka. Umfo lo bekade noko engasonwabise apha emphakathini esenza izinto sometimes simbone engaphandle singazi kwenzeka ntoni, kodwa ngoku siyanqwena ngathi kanti umthetho uthathe eyona manyathelo efuneka bathathile, umfo agwetywe singamboni apha emphakathini nabantwana nabafazi bazohlala besonwabile apha emphakathini. Umtyholwa uzawuphinda avele enkundleni ngomhla we-3 ka-August kwindaba ze-SABC. Ndingulwando Nomoyi, ndise-Aberdeen. Amalungu ekomidi lephalamende elibhekele umnyango wezokuthutha athi isikhulu esiphezulu kule nkampani uHisham Emran ubhekene nomsebenzi onzima wokulungisa le nkampani enengqalasizinda egugile. uEmran uqokwe kulesi sikhundla emva konyaka kungekho umuntu esikhundleni angene kuso. Ngamawakawaka abakhweli kuqukwa abasebenzi kunye nabantwana besikolo abaxhomekeke koololiwe ukuya nokubuya emisebenzini. Nakuba ixabiso labo lifikeleleka, kodwa kuthiwa abanye bayadleka ngenxa yokufika emva kwexesha emisebenzini. Ukwaleka koko bayonakaliswa kwakunye nonatyiso lweenkonzo lwakudala, nto leyo amalungu epalamente athi mayikunikwe ingqwalasela. The modernization project, which should include replacing of the rail that had been vandalized, signaling equipment, even the signaling equipment should be updated so that it moves with the time in terms of the technology, and the actual rolling stock must continue. Umfela ndawonye wabasebenzi iCOSATU uthi oololiwe bangumongo woqoqosho kwaye kule meko imbi bakuyo fanele balungiswe. We need to secure all the railway lines, but deal with the issue of the cable theft. We need to secure locomotives. We can't have over 100 locomotives being destroyed through vandalism and arson, yet little is done to find the perpetrators. iCOSATU ithi abasebenzi
abanakukwazi ukubona inkonzo yololiwe isifa ngexesha kanye imeko yoqoqosho ingentle. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Ongoti bezemvelo namanje basazama ukuhlonza imbangela yokufa kwenqwaba yeinhlanzi edanyini eliseMahikeng esifundazweni iNorthwest. Umbhodamo wezendalo amawaka enhlanzi afileyo etyekezwa lidama. Umlobo selobe inhlanzi iminyaka engaphezulu kwe-15 kweli dama uxhalabile livumba lenhlanzi ezibolileyo eliphuma kweli dama nathi lingabeka ebungozini impilo yabantu. Mogopolo ka o leno se ne le gore tsone go gore tse di tlhagang kono go ha disule. I believe that these fishes died somewhere, and as they are now on the banks of the river, we need to clean up the place so that this must not affect the community with the stench. Kuza kuqhutywa uphando olunzulu lisebe lezamanzi nogutyulo ukufumanisa oyena nobangela ukufa kwezinhlanzi. We are aware of certain foreign discharges into the neighboring streams and dams from various players, and I'm sure the department is aware and acting on that. Kusenjalo isebe lezokusingqongileyo libongoze uluntu ukuba lungazitye ezinhlanzi zifileyo. For now, members of the public are urged not to fish or consume the dead fish that is found in that particular dam up until investigations are concluded. Urhulumente uthembise ngokuqulunqa ingxelo ethe gabalala xa sele iziphumo zovavanyo lwamanzi ziqukunjelwe. Izinhlaka ezihlela umqhudelwano wendebe yomhlaba webhola lomnqakiswano ozobanjelwa eKapa zithi konke sekumi ngomumo ukusingatha lo mqhudelwano ngempumelelo. Lo mqhudelwano ke mbukelo uyaqala phela namhlanje kanti ke uzodonsa kuze kube umhlazi 6 kuNcwaba. Iqembu lakuleli lizobhekana neWales eqoqweni uC emidlalweni okuvula ngehora lesi-6 kusasa ntambama. Lisuke lahlala kwindebe yokuqala yomnyazi kwizwekazi iAfrika. Ibhola izokusuka embindini webala ilandelwe ngumsitho wokuvula ngokusesikweni phambi kokuba uMzantsi Afrika neWales zijongane ngempondo ukususela ngentsimbi yesithandathu. Isebe lezemidlalo kuzwelonke lithi ukusingatha lo msitho kuzovula iingxoxo wokuhlawula ngoma kulinganwe amadoda nabasetyhini. There are still some countries that had not resolved the contractual disputes or payments between their national clubs and federations. It's quite sad. And I can tell you for one reason, it's because it's women. Because had it been a men's football, you wouldn't be having such problems. We tried our part on an incident that would have embarrassed South Africa. On the eve, at the door of their departure, there was an incident of Banyana. We hope those issues are a function of leadership. We are learning. Isixeko saseKapa sithi sichithe phantse izigidi ezingama-40 kulo mnyhadala. Because if you do a deep dive into the numbers from February to March, over 417,000 people attended events in Cape Town, and those events created more than 11,000 jobs. Sithi ICC ayizokuchatshazelwa yinkqubo kacimicimi yaye izokugadwa ngamagosa okhuseleko abucala. Kuzokuba khona indawo zokubukela ekhaya elitsha, Langa, Bellville, Mitchells Plain ukuncedisa abo bangakwazanga ukuthenga amatikiti. Athule Joka kwindaba ze-SABC eKapa. Ake mbukeli njengoba wazi ukuthi thina la ekhaya Jikelele asigcini nje ngokuthi sikunikeze indaba kuphela kodwa siphinde sikupholise ngomculo omnandi owulozolo. Njengamanje ke mbukeli sengiphonsa intambo kumculi wethu ofile namhlanje uzosivakashela igama lakhe uLinda wakwaGcwensa uzoshayela ingoma emnandi mbukeli azivele siye kuye simuzi ukuthi usiphathele. Edlula ngaseka ehamba nabangani bakhe kwavele kwajamingo ngaphathwa nayikhaya kwangathi ngiyasangana webantake nishoni nake nayibo
bantu abadala ake ningixoxele yake yakhona into enjene mandu. Yeah, oh, lo sisi angimazi ngishikama kodwa enhlizweni usegcwele. Webantu ngitsheleni yake yakhona into enjena ngamthanda umuntu ngiqala ukumbona ngamthanda umuntu ye ngifisa ukumlobola ngamthanda umuntu ngiqala ukumbona ngamthanda umuntu ye ngifisa ukumlobola ngamthanda umuntu ngiqala ukumbona ngamthanda umuntu we ngifisa ukumlobola ngamthanda umuntu ngiqala ukumbona ngamthanda umuntu ye ngifisa ukumlobola ngiyamthanda lo sisi ngifuna ukuba naye ngiyamthanda lo sisi ngifuna ukuba naye oh ngamthanda umuntu ngiqala ukumbona ngamthanda umuntu we ngifisa ukumlobola ngamthanda umuntu. Siphinde sikamkeleke mbukeli Ekhaya Jikelele. Wazi wamnandi umculo esiwuphiwe ubhuti uIindaba kwagcwensa igama leculo lithi wamthanda umuntu. Njengamanje ke mbukela ke siqhubekele phambili ke nokho singene kwezemidlalo ngoba sinesivakashi esikhona esixhumana nalo ngohlelo lweZoom. Uyaqala phela namhlanje umqhudelwano obhekwe ngaba umvuno kuwumqhudelwano nje wendebe yomhlaba yeNetball. Kanti ke okwenza ukuthi phela lo mqhudelwano ube nesasasa. Kulo mqhudelwano kukhona iqembu lesizwe la kuleli Proteas eliqhathwe namaqembu afaka phakathi iJamaica. Ukuthola kabanzi ngalokho sixhumana nowayengumengameli wenhlangano elawula ibhola lomnqakiswano kulelizwe iNetball South Africa uMimi Mthethwa. Mimi sikubingelele sikamkele ohlelweni uhlezi kuyintokozo uxoxisana nakanye nawe lapho ohlelweni lwethu. Ngiyabingelela kinina nabo bonke ababukeli bohlelo lwenu. Na umqhudelwano ke ebese ubheke ngabo umvamehlo aphezulu kamaphaphu njengamanje. Hey aphezulu kakhulu kodwa ke hayi mina nginethemba elikhulu ngoba bazicije ngokwanele futhi siqala kahle asiqali vele ngalomdlalo omkhulu ekulindele ukuthi kubonakalise kuzokwenzekani siqala ngeWales so kuzoba kahle kakhulu ngibonile nje iWales nayo icije kahle ngoba ibikade idlala namanye amaqembu futhi akhona beyilolonga kodwa nje nginesiqiniseko sokuthi hayi impela kuzoqhwiza umetshiso namhlanje ntambama. Manje ubona ukuthi ke amalungiselelo eqembu lesizwe ahambe kahle kodwa. Ahambe kahle kakhulu sisa ahambe kahle kakhulu ngoba akukho lapho esizwa khona ukuthi khona abalimele so laba abakhethwa nje abawu12 abazosimelela impela bami ngomumo bengibona futhi nakuma social media nabo beyisholo ngokwabo ukuthi sebelindele nje ngempela ukuthi ziqhathwe. Ubani nje eqoqweni ke esikulo esibona ukuthi hayi angalithwalisa kanzima iqembu lesizwe. Mina nje njengamanje bonke ngibona ngathi bayafana ngoba onke amaqembu njengoba efikelana nje uthi uma usuka ezweni lakini unitshela ukuthi nonke niyobuya nendebe so ke nje wonke umuntu kufanele ukuthi njena mabedlala naye bayitshele nje ukuthi naye ufuna ukubuyela nendebe emuva ngakho ke wonke umuntu kufanele bayimisele kakhulu mangabe bebhekene naye ngoba akekho ngempela ozodembesela so nje ngokwami ngithi nje onke amaqembu njengoba ekhona nje u16 anomfutho olinganayo
anamandla futhi alinganayo ama-Super Proteas ke kufanele nje kuhlale kukhona emqondweni lokho ukuthi akekho ngcono kunomunye bangalindeli nje ukuthi kuzoba iJamaica kuphela mhlawumbe okufanele ukuthi baqinise kuyo kodwa kufanele nje badlale kakhulu namhlanje nje ukuqala kahle namhlanje kuzokwenza ukuthi isizwe sonke sibe behind them kakhulu ngoba kuzokwenza ukuthi babone ukuthi ena wonke umuntu ongenayo babhekana naye sengathi owamanqamu. Ngiyabona ukuthi njengoba bezoqala nje ukudlala neJamaica ngiyayibuza ukuthi engabe lapha eqembini leJamaica ngobani ke abasatshwayo abangasinika inkinga kulo lelo qembu. Hey vele phela uyabona Shamira Sterling no Jamil Fowler ukapteni wakhona sekubuye nano Romelda Ekhaya okade owayekade ekhona kudala ekade edlala khona lapho futhi eJamaica edlalela iJamaica ukadlale futhi nane-American basketball so nje abadlali abanohlonze labo ngibona uShamira emuva no-KDN uShamira no-KDN bakhombana kahle kabile emuva beyama-defender bese kuthi phambili sibhekene ney'nzuku ay'keyi ngoba phambili bafolosa ngabantu abade futhi asebemkantshubomvu uJanil Fowler njena siyazi ukuthi udlala kahle kakhulu kuza kwiqembu lakhe alidlalelayo kwi-Super League yaphesheya and uwumdlali ovelele osewine iy'ndondo lapho mhlambe ka-4 noma ka-5 bemwinisa ngawo amava akhe ngawo amagalelo akhe njengoba uyakhombisa ukuthi impela nje maseke walibamba vele isuke seliyaphakathi so ngibona labo badlali kakhulu abathathu eJamaica abazosimisa kabi uma ngabe sesibhekene nayo. Hayi ubona ukuthi ke manje iqembu lethu ke lingahamba liphelele kuphi ke sisimimi singayinqoba yini le ndebe? Hayi mina ngibona ukuthi lo nyaka unyaka wethu. Uyabona njengoba sagcina ngo-1995 njena silala isibili sidlala neNew Zealand lo nyaka lona ke unyaka wethu wangempela angiboni singangeni komanqamu ngibona singena komanqamu futhi ngibona sibuya nayo indebe ngoba phela phezulu eqhulwini sicishwa intokazi endala esimkantshubomvu ebaqonda kahle labeso besidlala nabo ngoba isiyadlala nabo kakhulu futhi isinazo ekhabetheni layo izindondo iwina indebe yomhlaba Australia okuyiqembu lapho eqhamuka khona ngikhuluma ke ngoNoma Plama esaziyo ukuthi umkantshubomvu kulento ye-netball ngeke ngafunda njena ngifunda ukuthi bakhomenta abathini bona abantu beAustralia ngaye bayasho ukuthi hayi uyabona mangabe nje ubhekene naye ehleli ngale wena kwebhenji usuke esazi nje vele ukuthi uzodlala kanjani ungakaqali nokudlala ngakho ke kwesinye isikhathi uvela kwehlule nje ungakaqali so lezo nkulumo lezo zisenza siyabantu base South Africa sijabule kakhulu ukuthi netball South Africa isitholele uNoma Plama naye uNicole Phusaki asimbukeli ke phansi futhi noDumsani Chauke usefundile manje uassistant coach wethu ngokuzalwa ngokudabuka la eSouth Africa usefundile ukuthi ngempela imidlalo enjena kufanele umuntu acije kanjani ama-players so nje this year ngiyabona impela ukuthi kwi-podium bawobe bekhona ama-Super Proteas. Sicela nje ke ukuthi usibalele sisimimi labo badlali mhlawumbe ufune sibabheke ke sithi nje uyabona ke laba sigabe ngabo uma ngabe nje bekhona hayi izinto izosihambela kahle. Hayi umdlalo wokuqala nje eqhulwini esigabe ngayo kufanele kube uLenis Potgieter usesikhombisile ukuthi akabhekani amapala kawabheki mangabe sekufanele impela nje elingene phakathi wenza sure ukuthi uyalifaka nanokuthi ke strong mentally ngoba usedlalile ama-World Cup akuyona yokuqala yakhe le sibuye sibuke naye ke ubo ukapteni wethu ngoba uma ngabe phela amasotsha eyohlasela adinga umkhuzi ozokwazi ukubona ukuthi yabona ke manje sekufanele sishintshe senze ngenye indlela ubo ke i-World Cup yakhe yesifole so ngamanye amazwi usemkantshubomvu ekudlaleleni isizwe esimele kuma-World Cup ikakhulukazi ngoba waqala futhi naka-under 21 so mangi-eda nama-World Cup ne-World Cup awadlalile eseku-under 21 kungaphezu kwa-4 so ubo siyamthemba uKarla le emuva ngiyazi ukuthi uzobe bahlanganisa vele abadlala laphana ko-wing defense nje ama-players engiwathembe kakhulu yilawo kodwa futhi kukhona no-Elmeril engane encane le abayifanisa no-Irene van Dijk uyabona leyo ngane leyo uma ngahle bayifake izosikhombisa ukuthi yingani ithi isencane kangaka nje bese bayayifaka but-ke nje sengisho konke lokho bonke abazongena abawu-7 okuzoqalwa ngabo mina ngiyabethemba ngoba lama-players awu-12 akhethiwe onke anamandla alinganayo futhi onke alambe ngendlela efanayo ukuthi sithole ukuthi sikunqobe kulo mncintiswano.
Ngiyeza sesimimi njengoba nje uPaula ke ngodaba lwengane encane uthi sasencane kufuneka isikhombisa ukuthi kungani ikhethiwe sasencane kangaka. Mhlawumbe ikuphi lapha ebidlala khona ngaphambi kokuthi ke ize ibe khona lapha eqembini lesizwe. Nanokuthi mhlawumbe amaligi asiza kanjani mhlawumbe eindaweni emaprovinsini kanje ukuthi bacijeke abadlali ukuthi by the time sekufika isikhathi lapha bekhethelwa iqembu lesizwe bacijekile. Yona le ntombazanyana esencane idlala lapha kuma Flames. Ama Flames siyazi ukuthi iqembu elidlala kwi league ye netball lenesinayo ye Telkom elimelele iNorthwest. So idlala lapho ngiyacabanga futhi ukuthi kuyasiza ukuthi kube khona no user okungama tournament lawo adlalwa ama university ngoba vele phela siyazi ukuthi yena ama players amaningi lawa esesinawo nje kuleli izinga leli ukuthi asimele emqhudelwaneni womhlaba asuke eqale khona kakhulukazi acijeka khona ema-university ngoba ema-university kunayo yonke into efanele yokusupporta umuntu mangabe khula eyiplayer edlala. So le ntombazanyana idlale lapho ku-Northwest kuma-Flames ase-Northwest and iyakhombisa ngempela ukuthi iyakhula. Masiyibona sidlane simbona edlala uyakhombisa ukuthi uyakhula ngempela. Yingakho njena ephinde wakhethwa enye iqembu lase-New Zealand lapha azohamba yodlala khona kwi-Super League yakhona. And siphoxekile ukuthi uthe sekhethiwe wasuyalimala sangabe sakwazi ukuthi simbone naye futhi wangabe salithola leli thuba lokuthi acijeke ngokuphelele edlala namanye ezinye izingwazi edlala kakhulu zaphesheya. Kodwa njengoba ngisho nje kuyasiza ukuthi sibe nama-university asupporte abadlali be-netball ngoba bathi uma sebefika eqembini lesizwe uthola ukuthi sebeqine ngokomqondo baphinde futhi ba-ready nangokomzimba. Hayi siyamfisela abantu engathi angalulama phela kunezokwazi ukuthi asibonise ukuthi yini le ayiphethe abaphathele bona ke nakhona le eNew Zealand. Sesimimi yini ocabanga ukuthi mhlawumbe kumele yenziwe yithimba labaqeqeshi beqembu lesizwe ukuze nje linqobe? Ngicabanga ukuthi abaqeqeshi nje kufanele ukuthi mangabe nje ama players esezongena bakhulume nawo kabanzi ukuthi ngale kokuthi sifuna kubuye nenkomishi kodwa umdlali okhululekile emqondweni udlala kahle kakhulu. Okukhulu kakhulu noma bezosimela siyizwe laseMzansi Afrika kodwa nabo bazozakhela amagama ngokuthi kufanele bakhombise phela ukuthi ingani bekhethiwe. Abaqeqeshi bazobe bekhuluma nabo bebaqinisekisa ukuthi sinikhethe ngoba sinithemba. Uma ngabe nizongena lapha phakathi kufanele ningene nenze lokhu ebesikhuluma ngakho ngenkathi sisazilolonga kodwa futhi okukhulu kakhulu umuntu angene adlale ajabule athokoze. Mhlamba ngicacise futhi ukuthi njengoba ngithi le ntombazanyana uElmere ulimele akalimele manje kodwa wayesebonwe yiqembu laphesheya lifuna ukuthi ayodlala khona wase eba ne-injury lokho kwenza ukuthi angabe saqala adlale lapho. Kodwa njengamanje nje umqemane ingakho ekhethiwe eseqenjini ngoba phela nanso enye into eyiqikelelwe mangabe sekukhethwa aba-12 bokugcina bazosimela ukuthi kungabi bikho noyedwa nje one-injury noma ngabe incane kangakanani. So ke ngiyacabanga ukuthi nje abalaleli bangadideki ukuthi ngichaza ukuthi ukudlala kahle kwakhe kubonakalise ukuthi unamagalelo ngalendlela ukuthi waze waqokwa yiqembu elithile angakwazanga ukuthi alidlalele unyaka wonke lo ngoba esalungisa le injury. Kodwa babembona ukuthi uright njengoba namanje futhi akasena injury akasena lutho sizombona kahle esidlalela. Kwaze kwathokozisa ke kuza lezo ndaba ezimnandi. Sisimimi hlezi kuyintokozo nje uxoxisana nawe la ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho sikufisele nosuku oluhle. Ngiyabonga kakhulu nami ngiyacabanga nje ukuthi abalaleli bazolokhu belandela njengoba ngihlale ngisho nje nasey'nkundleni zokuxhumana babuke ngoba kuningi okushiwoyo ngama-players. Kuba kuhle kakhulu kube mnandi mangabe ubona i-player ubona umdlali okumelele usuwazi kabanzi nangaye kuyavezwa nje nanokuthi baqhamuka kuphi bathanda ini baqala kuphi. So singagcini nje kuphela mhlambe silindela lezi inkundla zasekuseni kodwa nje sibuye futhi sifunde nangabo. Ngifisela nabo bonke bazobe bekuma-fan parks athe chithisaka la eMzansi ukuthi babukele kahle kumakhaza kulezi insuku kodwa uma ngabe umdlalo usushisa njengoba izobe ishisa imidlalo lesizoyibukela azophela amakhaza. Ngiyacabanga ukuthi sizojabula sonke eMzansi. Sibonga kakhulu ke sisimimi mbukeli ke njengamanje asithi qhu $8 sizobuya emva komzuzwana.
Siphinde sikwamukele mbukele Ekhaya Jikelele. Uphiko lwamakadebona lwe-ANC i-Veterans League luthi konke sekumi ngomumo engqungqutheleni yayo kazwelonke ezobanjwa ngempela sonto eBoksburg. Mbukeli lolu phiko lumemezele ukuthi asephuthuliwe amalungiselelo alomcimbi nalapho phela umgqugquzeli walolu phiko udokotela uSnuki Zikalala ezobangisana isikhundla sikamengameli nowayelilungu lesigungu esiphezulu se-ANC futhi esophikweni lomakadebona lweqembu uTony Yengeni. Lukhuluma ke nabeindaba ngaphambi kwangqungquthela yalo lolu phiko luzwakala ukukhathazeka ngokuthi ukusebenzisana kweqembu elibusayo iANC kanye neEFF kuphazamisa isithunzi nokuyigqaja kwalo. Uzikalala ke uthi lokhu ngezinye nje zezinto ezodingidwa engqungqutheleni yayo kazwelonke yeinsuku ezintathu ezoqala ngoLwesihlanu. We are saddened by that, and we have raised it with our leadership that getting involved and with the EFF, it really takes our dignity away and our pride away. And so we said this must be addressed. And so the leadership has promised us, the top 7, they promised to meet with the Veterans League leadership so that we address this issue. Because it does not make us look good as the African National Congress to go into a collision with a party that does not believe in the values of the ANC, does not even respect our constitutional democracy, does not even believe in the rule of law in this country. And so we cannot go into a coalition with such a party. You cannot. And so that is why we are saying that's why we're here as veterans, to make sure that wrong things that happen within the African National Congress must be corrected. Ake mbukeli lolo bekuludaba olumayelana na noma kadebona beANC abathi bona babona ukuthi manje ukuhlangana noma ukusebenzisana ekubuseni phakathi kweANC kanye neEFF impela kusumqondo omuhle ngoba phela cha lokho sekuthatha nje isithunzi sabo futhi nokuyigqaja ke abanakho bona njengamalungu eANC. Mbukeli kusekuningi ke mbukeli sakuphathele khona ke lapha Ekhaya Jikelele mangabe sibuya ezitolo sibesixoxisana kanye nodokotela uNtsikelelo breakfast sixoxisana mayelana nodaba lweFF. Khumbula phela mbukeli ukuthi iFF ibigubha nje ke iminyaka eyishumi yasungulwa kanti isakhona futhi neminye imbuthano lapha e-stadium lapho kuzobe bebuthene khona bebungaza ke u10 years wabo bekhona njengeqembu iEFF. Okwamanje kasinje equnga sayidolo kodwa sizobuya emva kwekhefu. Sikwamukele mbukeli wekhaya Jikelele lesihlanu namhlanje mabo lesihlanu ke senzani thina la ekhaya hayi senza isiqiniseko sokuthi siyanandisa kuba mnandi ukuze wena mbukeli ulapha ekhaya uhlale phansi unethezeke ujabulele uthokozele uhlelo uzo nomculo omtoti nomnandi oshangolozolo njengamanje ke mbukeli uLinda Gcentsa uzosiphinda futhi ngengoma emnandi ake sizwe ukuthi usiphatheleni this time. Zokuthanda noma bonke bengakuthandi ngizokushada noma bethi khanda lithathi yabazi uyenzani inhliziyo yami oh zokunaka noma bethi anginamali ngizoyiphanda noma bethi anginakariabas uyenzani inhliziyo yami oh ukuthi ngiyathanda iyo lento dinabaningi bayafisa nabo kodwa kulungi. That's why benomona ngazi ukuthi ungowami iyo lento dinabaningi bayafisa nabo kodwa kulungi. That's why benomona ngazi. Oh baby, oh yekela bantu bathethe wena themba mina ngoba ngiyazi
uyenzani inhliziyo yami oh hey ngathanda wena kubo bonke enhlizweni yami uyikho konke abazi uyenzani inhliziyo yami ukuthi ngiyathanda iyo lente dina baningi bayafisa nabo kodwa kulungi that's why benomona ngathi ubusungowami iyo lente dina baningi bayafisa nabo kodwa kulungi that's why benomona ngathi ukuthi ngiyathanda iyo lente dina baningi Siphinde sikamkele mbukeli ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ngomculo omnandi esiulethelwe uLinda kwaGcwensa. Sikuthembise futhi umbukeli uthi cha asikakaqedwe. Sakho nomunye umculo ozolokhu ukhona. Wena hlala phansi nje wenza isiqiniseko sokuthi ke awuphuthelwa. Kanti mangabe siqhubekela phambili nohlelo lwethu umbukeli, izolo bekungusuku olukhulu lokuzalwa kwengonyama yesizwe samaZulu uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu. Kanti ke njengamanje sixoxisana nenkakha kaSomlando nosebhale incwadi eziningi ngaye uMdlokombane ubaba uJabulani Maphalala. Babo Maphalala, sikubingelele sikwamkele ohlelweni usiyathobeka kakhulu sibonge ukuthi unathi namhlanje. Ngiyathokoza Nkosazana ngiyabingelela nakubalaleli bokhozi. Yebo, hayi ababukeli baba bekhaya Jikelele. Sikwamabona kude namhlanje, sikwamabona kude. Hayi ke ngipaphalazile. Yebo baba, ayikho inkinga siyaxolela. Baba Maphalala, abantu banokuphambanisa izinsuku zokuzala kwesilo esebuza. Ngabe kwenziwa yini lokho? Hayi ukuphindele emuva bekusuke kudide umlando. Uma sesiphindele emuva sosuka manje siye kuBhekuzulu sisuke siye kuSolomon sisuke indlela eqinisweni ifanele iye phambili. Hayi ukuhleshela emuva nezinto ekufanele sizenze kunokuphindela emuva. Yebo baba Maphalala, kodwa nje phela njoba ke izolo besibungaza lolo suku sikhumbula ukuthi wakwazala phela uMdlokombane oyisilo sethu esasisithanda kakhulu. Ingabe nje ungamchaza uthini ke uMdlokombane wayewumuntu onjani kwabangamazi njengoba wena baba ubumazi? Kunjalo Nkosazana siye sibheke ukuthi wawenzelani amaZulu ngesikhathi ebusa. Kunezinto ke nje ezimbili ufanele singakhohlwa. Ukuvusa umkhosi woselo. Wawuvusa umkhosi woselo, okwesibili wasevusa nalo mkhosi womhlanga. Yilezo izinto okufanele singazikhohlwa ezinamagalelo engonyama uZwelithini ngomzozwa. Kodwa bekulowo mhlanga wayesizala nokaSobhuza unkosikazi awakhangela amantengane. Kodwa ke yiloko okuyizinto nqanyi avela noma umuntu ekuphi ngeke iphikiswe lezo zinto ezimbili azenza. Yebo baba Maphalala, kunengqisho ke njengamanje kwaZulu. Ucabanga ukuthi ngabe yiliphi iqhaza abebengalibamba uMdlokombane kulokhu? Hayi uMdlokombane iqhaza wayengalibamba mina ngithi ngasho kungaka esaphila ngasho engakaphili esaphila ngathi ozolandela ozozalwa ngokaSobhuza baya kuye bathi nangu Maphalala uthi manje uzolandela yilo
wathi uMlombane niyekeni uMaphalana ukhuluma into ayaziyo azange ngenza lutho ubhuduzela ngemuva ngoba ngangisho nangempela into engiyaziyo yena kuloku ubengeke abambe lutho ngoba phela ngesikhathi sakhe kwakuhleleke kahle manje sivelelwe inkinga yokuthi kube nabantu abalambele ubungonyama baba baningi abalambele ubungonyama ngaze kwenzekeke emlandweni wakwaZulu ukuthi abantwana basedlunkulu baqhamuke babe baningi nabo bathi bafuna ukuba zingonyama yize kuyinto esobala ukuthi lo olotsholwe isizwe inkosikazi uyena ozozala ingonyama manje kuqhamuka basekhohlo umntwana ubuza bazi kwaza amashasha uqhamuka nabazalelwa ngaphandle umntwana usimakade manje ke inqushunqushu kwele uma ihlalelwa phansi iyashayisana nesiko elisukela kude endulo manje ke imali sekhona ke bayafaka ke inkantolo bafaka enkantolo kodwa akakuqondene nomlando lo uqondene nje ngokuthi umuntu athi nami ngaba yingonyama ile inkinga esibhekene nayo njengamaZulu ngokubona kwami ke lo obekwe ngokusemthethweni nawesiko kufanele ahlabele phambili ngisho ke isilo indlula mithi isilo uMisuzu kaZwelithini yiloyo ke okhona kodwa manje simangalisa ukuthi laba abanye nabo abahalela ukuba zingonyama bayoma mali kuphi la asazi ke kuyinkinga nje leyo ngoba phela ngokwesiko abakwazi ukuba zingonyama. Yebo baba Maphalala awusibonge kakhulu ngolwazi lwakho baba namhlanje ekseni sikufisele nje ke nosuku oluhle. Hayi nami ngiyajabula kwikhaya kanti ikhaya ngithi usiyayiredeema. Sibonge kakhulu ke baba ngesikhathi sakho. Hayi ngiyathokoza ngiyabona. Mbukeli okwamanje kasisiqu 8 kodwa masibuya sobuya ke sesingene ehoreni lethu lesibili sesihamba nehamba phambili.